Ithimba labameli bomholi we-EFF lenza izethulo zokugcina ezandulela ukukhishwa kwesigwebo. Litshela inkantolo ukuthi kuyoba yinto engafanelekile ukuthi uMalema athole isigwebo ayobhadla ejele ngecala lokuqhumisa isibhamu esidlangalaleni. Bathi kuzobe kungokokuqala ukuthi kube nomuntu ogwetshwa ayobhadla ejele iminyaka eyi-15 ngecala elifana naleli. Bathi abekho abantu abalimala ngalolu suku nabaphumela obala ngokuthi impilo yabo yayisengozini. Abameli bathi umbuso ufuna inkantolo igwebe uMalema ngecala angalenzanga. You can't send somebody to prison for reasons that the judge did not find him guilty of. So this is the problem now with item 2. Two firearms, 22 live rounds before 20,000 people. So, in other words, the correct postulation is one bullet in a stadium of 20,000 people. One. That's the correct postulation. And then ask yourself, in those circumstances, should I send this man to prison? Kepha umbuso umile ekutheni isenzo sikaMalema sabeka engcupheni impilo yabantu abaningi. Umshushisi u-Advocate Joel Caesar utshela inkantolo ukuthi uMalema akazange adubule kanye nokungathathwa ngokuthi kwaba yiphutha kodwa wadubula amahlandla amaningi. Uthi umbuso ufuna uMalema agwetshwe iminyaka eyi-15 ebhadle ejele. His actions constituted extreme danger to the 20,000 plus people that were present, not even mentioning the community right around Mdantsane, which we know is one of the biggest locations in South Africa. It's condensed, it's densely populated, and especially on a weekend, it is busy in Mdantsane. It was by the grace of God that nobody got hurt. Ekhuluma nabalandeli beqembu lakhe bebegcwele ngaphandle enkantolo, uMalema uthe icala abhekene nalo linenhlese yezombusazwe futhi kunabafuna ukudicelela phansi isithunzi sakhe nokumvala umlomo. They can do whatever they can do, they will never silence us. They can imprison me, but they will never imprison my ideas. They will never suppress the idea of economic freedom in our lifetime. UMalema uthi uzosidlulisa isinqumo kanye nesigwebo senkantolo. Imantshi izosikhipha kusasa isigwebo kuleli cala.